Nokuthi mhlambe if umuntu othize ezoqhamuka nento mhlambe uyakhuluma mhlambe kuyaboniswana so umuntu mhlambe ebe nokukhetha ukuthi okay ngoba lento ishiwo umama izosukumeleka phezulu ya uQueen Sma izosukumeleka phezulu kodwa manje izoqhamuka no Queen la eceleni kwami mhlambe kuzoba nalokuthi ayithatheleke phezulu into azobe umbono mhlambe ezobeki ya so nalokho mangaphela nje ngicabanga ukuthi kungaba right kakhulu ukuthi ungabheki ukuthi into iza nobani manje sukumeleke phezulu peace malami nguNontetho wakaMathe kodwa ngishadele kaSmith impuphu le eyami so kufuna sibambane sizama ukuyithela kodwa phela we can share ama ideas ulona indlovukazi uyazi khona indlela engifuna ukuyicommunicate ngayo and ukuthi siyenze kanjani ukuthi masiwo mama sibe nezinqolobane where there is probably impuphu ubhontshisi ushukela the basic food where even if singakumanufacturishi sikulande from uproducer straight into here and then you'll find that we sell it to other women at a cheaper price. It makes sense. Yeah. I like this conversation but sibe deeper ngiyacabanga ukuthi asekusharing uSinoni my friend. I'm not afraid to call people my friends. Mabengenzela ingqondo. Into enkulu eyokuthi akajoke nje bethe yakhe pho. Akajoke yakhe. Kusho ukuthi ene masithenga kuyena sithenga into from kwi-plant ayifani ukuthi siva isitolo kwanziwa imakhaya. And also nathi esazokhuluma unayo futhi indlela enye afuna ukuthi ikwazi ukufinyelela kuthina sonke impuphu. Angithi ayibona lona. So ngifuna ukungena ngizengene kulo. This is ishesha. Abanye sasinabo kibagosh they know. Just that umuntu okuyena osenzela indaba yeshesha ukuthi yenze sense uba busy ekhathi mhlawumbe lesizohlangana ngazo. But she's a woman, she's one of us. She is in the sugarcane industry. Oh mama abahlahla umoba. Uthandeka lo seduze kwami kubo bekuneyadi kuhlahlwa umoba. So bengike kunomoba ekhaya bese beyasho ukuthi kwenziwa imali ngenyanga. You understand? So lo moba bawuhlahlayo bese uyahamba uyokwenziwa. Qhubeka lento yokuthi abanye abantu abelinye ibala abagatekeepile la. So usiskiki uQueen Kiki igama lakho kwaMzoneli. Omzoneli oAfrica mawazi komashu uyabaza ama big boss akhona abekwazi ukuthi enaqhubeke nama tuck shop ufighter with abantu ufighter eyedwa nalabo bayimgcosana because there's so much gatekeeping in the industry. In fact wonke anganywe abamhlophe. Now as they decide to wenza lento waqoqa abantu besifazane still ukuthi okay khona izinto angekwazi ukuzenza yedwa eselwile ukuthi kube khona ama chances akhona. There must be a product futhi emnandi product ngokuthi iphuma ushukela ngqo lo dingakalayo hayi lo shukela lo munye osawudingi iphuma lapho sugarcane kuningi okukhona. Ngifuna ukukhumbula eligama ngoba kade likhona legama leli engikade ngikhuluma ngalo ukuthi makuthiwa energy drink kunani zokunikeza uyibukela ikani ukuthi kunani bese kuba nama flavors khona uzobona ukuthi into authentic kangakanani. Yinto ngathi noma ke ungashintshela kuyona ukuze ungaguli uma ufuna energy drink ukushift nje kancane from that one ngizokwabiza ngamagama ngoba siya record but ukushift uyijwayeza ukuthi akinto mangidla into ake ngidle into enempilo njenga leyo plant esikhuluma ngayo engizochecka manje la ekuyona ezokwazi ukuthi ungaguli mawuyidla leyo nto. Ziningi izinto masizidla bese kuziba nento ethiwa iyasigulisa egcineni. So naye unento etsene kune package la ma entrepreneurs uma ufuna ukudayisa kunento ethizeni
nendlela wena neprize ethola ngayo yintsha but ngifuna ukubeka nosisima usisima udayisa uyibhushe ehamba amathambo meaty bones into edingalanga ayithi yabo angasidayisela nathi futhi siphinde sidayise sisi-order kuyena guys 2026 that's all I want. Can we make money? Akekho uthi noma ngabe uyakotela kumina kodwa kotelela into ebonakalayo. Ngithi ukotela into ezofana ngikhulumisa. Kotelela ukuthi you are making yourself richer and you also know that you got this from isigodlo. Give back. For abasazoza. Angihluphi nakakhulu ngithi 10%. Faka phela esigodlweni so that nalabo abanye sineyingane nineyingane nje ninonke kodwa nikaze nilethe esigodlweni inina noDoqueen nina nodwa ingqovu zoQueen nina ingqovu zoQueen ingotho but it's fine but ingane ezene nizalayo ni understand ukuthi niyazikho la even if sesithi ngoMarch siyacela ukuthi nilethe anilethe but lento iqala kuphi kithina sicabangela izingane zethu sicabangela imindeni yethu bese siyasizana ni understand yes uncami lapha ya nangu uncami phaka amancami bakubona uQueen Ncami vele ubuwazi wena uzokwenza leshandisi vele ishaya ngicela umuntu othatha iplate ethi leli extra laba u3 abangakabi khona yes okwethu kumlekelela ngokwe packaging ne pricing nona khona izinto othi uyazenza bakutshela ukuthi izodayiseka amayile imali kodwa manje ufika i-black market ubone ngathi awusizakali kanti ngenxa ye-pricing ne packaging yeza because umuntu uyazi ukuthi awulento lento usungayibiza imali engaka lento so yonke into angeke akuthole kuphi sizothola kuthini iphunga limnandi sengithestile but inkinga i-packaging fanele ukuthi mina packaging yakho ayibe kanje so that angeke afanele yazo ngomunye umuntu athi kodwa uSimaphuli bekangitshela ingane bayakhona lapho within i-organization sidinga ukuthi sisekane kube yithina esiphushayo kusho ukuthi manje sesine-product yani energy drink sesine-product yani yempuphu impuphu sesebenzisa emakhaya sesine-product yani amathambo nempuphu nepapa kuyahambisana ngeke upheka amathambo ne-rice i-perfume siyayidinga kodwa asibe honest kumuntu osukenza leyo nto yabo so mase ngineme nonke nginibale nonke nankade sizwa manje ulokhozi uNdlunkulu lapha yani uMamqungebe ekhuluma ngendaba zama-plants uyabona unalwazi akithi singamsesi ngobani i-political party ifile I mean i-palace ifile ngidinga abantu besifazane ngoba thina njengamanje abakwipolitiki sithi uma ngabe ukwipolitiki woza phela hlangana nami ngi-ANC hlangana nawo ngiyinkathi yabo sibonisane ukuthi okay sihlukene kodwa thina abantu besifazane sifuna ukwenzani ngokuhlukana kwethu yabona sinengqovu yomsakazo zengqovu yomsakazo lesothi mangabe sisihlanganisile siyoyidayisa lapha yani sikhokhe whatever kokhokhwayo okubizwa khona nebondaba futhi yasho kucatshangelwa ngoba kodwa hayi ukuthi ngesikhokhe bese sophathi ngothovu yamasipala sinomasipala wethe ukuthina izinto esiyidinga eziyithini intombi art culture recreation nayi ngothovu lapha isanda kungena nifunani makhosikazi nifuna wena uyathanda ezamabhizinisi so uyabona ukuthi kukanjani ngeke kubahlanganise bonke labantu sikhuluma into eyodwa sibone sichanela kanjani imali uyabona ake
Okwamanje ngoba sesiyadla ngizocela ukuthi sithukuma kancane esidleni then siqhubeke. Hallelujah. Hallelujah. Nazi la ngathiwe kwangathi ngafika. Mina iminyaka miningi kodwa ngizizwa nje. Badala sonke nje manje. Nenhliziyo yami ngathi sencane. Futhi this year besisehlisile ukuya kwi-exhibition noni. Because abantu they didn't understand. Kuyenza ngoSeptember eThekwini i-exhibition. So now that ngiyabona ukuthi 2026 ngibona ngathi khona ushisho mambamba uzoyimisela uyena uzoheda le project. Sizoba-understand. We usually have a stand but makuthola ukuthi sidayisa okay sibonisa amaphilifa kuphela. But ayiveli le unit yokuthi khona ama-entrepreneurs enza ukuthi nokuthi. So if sihlanganisela i-stand noma so-2,000 noma so-3,000 angabi umuntu oyedwa asihlanganiseleni siyobheka itafula ama-products ethu sibike futhi lapha sikhulume nabantu what's going on, what's not going on. So mambaba ngibeka wena lo wonke lokwenza kancane we looking forward angisho ukuthi okwakho kuphela ukuthi but make sure ukuthi that part se-24 futhi atholakala amaqala unyaka sesebe nenhlaka kumsakazo uyosakazela khona so we know but amaqala unyaka let's get forms azokwazi sasihambise sesifike ku-exhibition. Guys, mina ngasale ebhasini wahamba umuntu. Ngasala owestopini sebhasi wakhala iphepha. Ngithi sonke siwa beside umphathi no sisinono sonke anithi siwaphathile. Alright, so ithi into umuntu uzosuka la athathe okungakona angafikanga nakho kanjalo. Now kune slight change. You must know ke ukuthi mawuyi leader ke ihlezi idla wena igame. Kune queen ebingekho aware about indaba zama gifts, but we went out and find something. Kulento esiyifindile, she's not happy about it. So ngase ngithi mina asinikwe umuntu engaziyo ukuthi noma ngabe yini uzoyijabulela of which indlovukazi. So iyona yodwa ezoya kuyena ngoba yena she's not feeling igift la ithole ngoba bese sihambe sibamba nje la ukuthi kube nento ayikhona. So do you accept? Sizolinda ma, take your time. Nesisi ngiyacela on this one. Ngiyacela on this one. Ngibalekela ukuthi ingabi ngifuna ukuthi mawukhala ukwazi ukuthi ingane yakho uyabo than me. So we are done. Sizoyibona ngawe ukuthi iyamkela. Okay. So siyaqala ukuze lephi ibhuku lami mfuna ukubamba ukuze singabe ne confusion. Ayizindlovukazi izoyithathela yona le gift le. Ngeke uzoyibona ngani? Ngiyibona ngani? Cha uzotomla athi uyatomela ile mnyama encane, ile mnyama encane. Ngenzela kona lokho.
Cela ukubuza ukuthi ene. Cela ukubuza-ke. Cela ukubuza ukuthi ene. Cela ukubuza sisingobheka kuyisitimela yindaba nanenza intensi. Yindaba nanenza kanje. Ngiyazivale video. Nanenza. Cawang. Baphethe Sarafina endala isiphethe. Isarafina endala thina sazosibuza manje tsani phansi. Ngicela ukubonga guys. Ngicela ukubonga kunina nonke. Ngokwenza life yami ibe miserable. Ngantela phela ngisabu. Nafike ngisho into ngibese ngiyivala emgodini. Ngiyabonga ukuthi bangenza nawe futhi ngiyafaka. Ngokwenza life yami ibe miserable. Ngingakwazi ukulala but ithe mayingahlangana ekseni ngathi akwazi ayiziki nawe inqola. Come on, wake up wena wazi abantu. Guys in la ngicela ukubonga uthobekile isidudla seTheku. Ngithe mangithi nje angifuni nokuthi ngiqamba amanga. Ngiza nje namakhwini angizi nobani banyana izinto ezingacacile. Wathi ayisisibusi ukuthi nizodinga i-lounge, private lounge. Ngathi ngiyacela. Wafonela uma wala ekhaya, ngiyabhukwa la ekhaya but yena ukwazi ukuthi asilalela labantu abeza laba serious. So kubalulekile ke ingothofu. So kubalulekile ukuthi siphile into esikhulumayo. Otherwise bengeke ngimtshela uthobekile ngani ukuba akazi ukuthi nginani. So nje ngithe mangithi amaphinifa wathi hayi say no more. Kusho ukuthi ngidinga i-lounge, private lounge. Ngoba angifihli ngiya advertise nje ukuthi hayibo mina ngilapha. There's a lot of competition yamaphinifa. Izathu sokuthi azahluke ukuthi le uyigqoka makunje, le uyigqoka makunje akuyona ifani. So kubalulekile ukuthi noma uyithola i-invite yephinifa uma ungalifaki because izodala i-confusion, izothi into anyhow benilapha besho thina siyihlalela emakhaya ngoba wena ubulapha uyazi ukuthi owalapha. Balwe lapha eBlue Lagoon begqoka amaphinifa ngoba sebezoba brand ngawo. So ayibo sinibonile uyabona nenza so nje uma representa like this is a brand and inabantu aba serious ngivele ngisabe mina khona nabameli khona yabona iyasabisa. So angikwazi ukuyidraga down. Oh mengotho nkosami yazi asiphathi ngotho. So guys siyabonga mphathi. Thank you so much unyaka wonke. Usibekezelela. Unyaka wonke. Owakho noma ucacise sisi asifuni ukuthi asifuni ukulimpa singazi ukuthi siba yiphi yona. Siyabonga kakhulu ukusiboleka yena wasidla isikhathi sakho nje kabi siyazi ukuthi khona ukuba kukuvelela but be over that besimfuna kunjalo uyabona. You are very patient with us. Uphinde ungakwenzi kwabanye ukwenze la kuphela. Sinomona phela. Ukuthi mase mdedela ngasamtholi. Hawu njobe esefuna ukubela isitimela nje manje. Akukho kule industry.
akugqo le industry abazomtshela nje awusenzele iPR sisakhona akugqo le industry uthola enye into engasafani nobuyenza so angahamba noma inini siyabonga kakhulu ukubona bonke abaphumelele guysini ibinkulu impi I don't wanna lie ibinkulu ngize ngasizo magoso wathi no makunetha phela thina siwoza nemvula this is a blessing uyabo wathi dedelele ngoba mina ibiyisitha nje lemvula ukuthi kanjani but futhi nakhona sengiyayibuka lento ukuthi ukuba ngaphandle nokuba ngaphakathi niyayibo ithombe zethu izothi ikuphi la bebengephi lana besingekho phansi kwesihlahla guys eBlue Lagoon la kungena OD bebengeke basivulela ukuba sibone OD sekwenze ukuthi na next time bacabange twice makuthiwa sithi tshwe bacabange twice uma sithi tshwe uyayizwa leyo nto kodwa phela nje angisa coordinate ngikhathaza igazi cameraman wethu siyabonga unyaka ubumude sinawe thank you so much nje ungamind ukuthi wena wedwa oyiva emarozini hayi ngimele sisimele hayi ngiyacika shame so nje so uma nikhetha mina from the date and the venue date and the time kukunina the rest akukho kunina mina ngizosho ukuthi ngicela imali engaka siyaphi kanjani Queen uzwile sis ukuthi uma next day nithi angenze into ngiyashesha ukufrustrate ke nizokhipha idate nikhiphe isikhathi kuphelile fanele ngithole ke ivenue ngoba sengiyanaza ngithi ngibone bengistrugglisha ngoba ngifuna accommodate transport ngoba sengiyanaza so mase nginazi iphumani kimi kahle nje kuba iloyo engimtshela ukuthi wena ngicela uwenze ukuthi wena ngicela ngibe nepeace we understand ukuthi ngibalekela lento ecishe yenzeka sithe sesize edrobheni kwakhona ovuka nelokishi yabo yathi into so angithi ebe suggest so ngibalekela leyo nto ukuthi mangibuya mhlawumbe ngibuya namavenue awu3 ngithi namavenue ngokwazi ukuthi nihlalaphi into engizobe ngiyenza ngisuke ngazi ukuthi nihlalaphi namaphakethe enu yonke leyo into leyo so thank you ngicela uthathe over ke mina okwami sekuphelile siyabonga kakhulu uba umnikazi ngicela lento ingathathe igambe ukuthi cela coordinator kanjani this is what I want people taking responsibility ubuzo bayithathile le akacelanga umuntu ne kwa volunteer ukuthi I can do nami ngase ngizohlala kuye ngoba ngimbona ukuthi enangayenza imavula drink konke noma ubani ekhonweni lakhe ngiyacela singabukani kambi nawo nekhono lakho okwazi ukwenza into ethizeni nobani sonke nabangekho la we have izinto esinazo so musani lokunishodoza nithi manje hayi ngobe kabusi yayizwe lento kanti wena mhlawumbe ubusi ugude coordinating imgroove wena mhlawumbe ugude coordinating i-opening pay omunye ugude coordinating the business
whatever nezo eyishoyo. So ngiyacela bandla ubuso samile laphayana, ngiyacela kuwo wonke umuntu sinikeze i-support esinika ubusi, sinikeze naye. Bese obusi bonke ngibashoyo abazothatha ama-responsibility bangasho ukuthi yena sebeyaduba kwinto ebeyiqalile. Ngiyangizwa? Ngoba bese ngoba nakho sewakhetha ubusi kusho ukuthi ubusi akena. Ngoba nemhlupho nangabuse njalo ngivala inyanga namhlanje abuse. Lady Fresh. Ngiyabonga. Angathi ubusi eseqalile leyo nto yakhe edingakala esigodlweni. Abese thuyayeka. Believe me, masayeka ucoordinator lento. Uzoma konke okunye nomunye abona ukuthi ayinambi kanjani. So bengisukumela ukusho ukuthi uJanuary sine event izolidwa i-Religious Palace. February 28th. That Saturday, angale Saturday kodwa kwi Saturday yokugcina ku February. Ngiyazi akekho iplanile anything manje. Saturday yokugcina ku February boss. Senza le project eziyenza in collaboration with Inanda FM ye 3Q. I3Q qala Kuba qeda kahle. Over the years ka 15 years besenza ka 14 years besiyenza nama learners kuphela. Uthola ukuthi kule nyanga yamanje mase ko October sesikoleke ukuthi ingane ithola uniform. Lokho sokwenza siye ekoleni. Kodwa kusalayo kuzofanele sibe ne gathering yokuthi qala noma ngabe ubani. Ngoba mangabe ukuthi kade unenhliziyo embi awuqala ube nenhliziyo enhle. Manje unomona uqala. Mangabe ukuthi ufuna uqala ibusiness qala. Yabo yonke into sithini? Qala. Noma ngabe yini senhlizweni yakho. Mawuthi family bungenayo qala ube nefamily. Mawuthi ekhaya bexovene qala ulungise. Yonke into kade uyiqekisele emuva yenze njani? Uqhuba sobe sesikhuluma noqede sesikhuluma ngoba manje sisakwazi ukwenza i-proper planning. Futhi nakhona ngesenza sonke i-proper planning. Khona abantu abagood nje strategizeni napho umntumntum yena ke ngiyambeka ekuthenini bayazi nje abasebenza ngomasipala ukuthi unyaka wonke kufanele uplanwe ube nama events abe in order. That's yours. Esigodlweni sifanele usho ubuze senzele year plan. Then so add to nama activities. Amen. Kodwa bosi la Saturday yokugcina 22 okugcina all into ngoba ngesenzo lehlanga nathi ngikhala ngokusebenza. Angithi ngiyasebenza ngepartner too. Hayi ngiyacela nenda ngeweekend Since the weekend. So should February bani? 22. February bani? nenza njalo. Should the man noma bese bhala all roads lead to zoyikhipha material promoter 22 February. Masiqala manje kuzoba easy silungele sazoza amabhena bonus siyafaka esigodlweni. Nani sizoyikhuluma kuzobe sisitshela February 22 isikhona indawo. I mean indawo ibe ikuphi central noma iselokishini ethize. Bana ufuna uthathe elokishini awo. Imkalo. Go emkhumbani. Niyaphuma emkhumbani kodwa nini? Siyaphuma emkhumbani. Niyaphuma. Okay. Bana suggest okunye central. Khona suggest central ilokishi nomkhumbani ne central ngithini? Okay. Okay, central. Guys, ngiyacela phela sikhulumeni sima. Imali sis. Sikhulume nje ukuthi December nge-stress, nginama events amaningi ngiyatravel, sazoya overseas nje soon. Yotwani sinyaka le specialist. Specialist yakwamike umkwami. Imani ngicela nisho badla serious le nto sivumelane ngayo sonke la. Ilokishi noma itown. Abanye bathini? Itown nazi ukuthi amaholo khona yabiza. Ngibuka phi ma? Kuba nishavu. Yes.